Oh nami cha ngenibingelela ke nginothi intatheli ehamba nongwazi la mfowethu ngilanga mina ngumzwa amadoda wakagcumisa khona la ePholeni lapho ngadabukela khona ngazalwa khona ngokusebenza hayi sengumuntu nje sehlala ekhaya bekade ngisebenza njengothisha iminyaka ke eminingi ke edlulile ngase ngabuya ke manje hayi umuntu nje osehlala emfuyweni obreedaye imfuyo njenga ubona nje la inguni leli liCrossone Brahman iBrahman leliya inkomo ke ezale ekhaya nazi yaphesheya inkunzi ke ihlala zodwa eceleni inhloso ukuthi zikwazi ukuthi ibe well built sikwazi ukuthi ikhiphe umkhiqizo lo sokudinga ngesikhathi kodwa ke ngibreedela mina la bese ngidayisa nje ngenkathi amathola aso Sicela ukubuza nje ngafushane mhlambe ke ngenhloso yokuzenza kanjani khona i-crossbreeding ukuthi kubenefitha kuphi nanokuthi mhlambe kulekelela kuphi umnotho wendawo. La kwi-cross breeding ngithathe njenga inkomo eyinguni i-strong iyakwazi ukumelelana nezifo eziningi ezamakhizane nani ingasheshi benenkinga kodwa bese ithanda ukushayeka emarket ngokuthi usize wayo mncane kanti ayinazi idinge eziningi futhi ayidli kakhulu kodwa ungadliwa kakhulu futhi kuya affect ngesikhathi usuwenza imarket ngoba usayizoba mncane bese ke ungenza cross breeding njengalama uyibheka la emva kwami nje inguni liyoba ngaphansana kwayo likhona inkunzi eyinguni ngale le izoba ngaphezulu kwayo ngoba i-cross neBrahman bese ukuthi le iBrahman izokwakhela usize kodwa ngenxa ukuthi la endaweni esikuzona zidla kakhulu lezi akudingi ukuthi ube nazo zodwa ngokwesinye isikhathi ungenzeka ukuthi ucindezeleke ngoba ifuna ukudla okuningi i-cross breeding ilekelela lapha ukuthi kwenkathi ezinye ziyakwazi ukumelelana nesimo nendlala kanjalo ezinye uthola ukuthi ayisheshe izwele indlaleni ezinye isheshe ishwaye izifo ezinye isheshe isizakale eyifeni ngifisa futhi uphinde ngithole ukuthi ke mhlambe amakhasimende noma abathengi kuyaye kube amalungu omphakathi noma kuyaye mhlambe uthenga abantu abakanjani khona ke into njengawe nifike nje la izolo kade ngiyikhiphile zombili lezi ngicatha la zombili ngeze hayi imarket yami ngayijwayelekile kade ngiyidedele nje zombili lezi ngoba bese kunesikhathi zingakaze zasondelana lapho fanele uyinikeze training enye lapha phesheya nje hayi ngenkathi amakhasimende ami abafuyi abaqatha ikhona inkunzi la ekuthiwa ushanela ile esenga nje amayili ayathengwa khona hayi leyo inxebe bilikhomba esifisa ukuthola la mhlawumbe ukuthi endaweni yenkosi ngabe umnotho uhamba kanjani njengoba umphakathi ukhona kwande lento ukuthi umphakathi uyaye usondelele ngasemadolobheni uyofuna umsebenzi izinga lokunotha kwabantu noma izinga lokuhamba kwabantu lingakanani uma ngase ngithi emveni ngiqalile ukufuya bese ngithanda ukufa indaba yokufuya la kithi ngoba bebona ngathi akunayo inzuzo cishe eminyakeni eminingana mhlambe sisondela ku plus or minus mhlambe 20 years from now hayi nabantu manje uyabona sebenenhlobo manje bayakwazi ukuthi babuye bafuye lana ke bathatha isample ngoba bayibona inkomo ethile iyakwazi ukuthi iphile ngathi beyibona iphila la mhlambe sificana eMadepini sificana enini
bese bekwazi ukuthi hayi bese nabo beyoyithenga bayifune cishe impela eminyakeni ewu20 bese bengasafuni bethi hayi manje mase uhambela emphakathini wathola kodwa uthola ukuthi izakhiwe ibreed lekhaya. Ngiyathanda ukuvela kwale ndaba yokudipha ngoba izinhle impela iy'nkomo umuntu eselokhu efikile nje hayi iy'nkomo zibukeka kahle kakhulu. Kanti kwezinye indawo esike sayihambela ngeke ngabona iy'nkomo ey'ngagculisi ngabe mhlampe uhlelo lokudipha-ke lona lihamba kanjani kuney'nsuku noma kwenzeka kanjani? Kuney'nsuku ngey'mpelasonto ngemigqibelo kuba kwenzela mhlambe nabantwana bekhona hayi ziyadishwa-ke kodwa-ke iy'nkomo awugxili kuphela noma awugcini ngokuthi uzidishwe ediphini bokuphela kufanele ukuthi uxhumane nomnyango nathi isisodwa siyathintana ukuthi hayi kunomuntu othile uyalekelela entweni ethile bese kuthi nalaba futhi abadayisayo sixhumane kakhulu nabo balekelela ngoba ngeke ukwazi ukwenza useqhingeni. Ngabe mhlawumbe abantu abasebasha banalo uthando lwemfuyo ngoba isikhathini esiningi abantu abadala ababasemfuyweni ngoba ngisho nabelusi uthola ukuthi umuntu osethe ukuyikhulela nje unesikhathi sokuthi anake iy'nkomo abantu abasha ngathi bayabaleka. Isu elababuyisa la kaSwayimana abantu abasha ilelo kuqhatha. Ngicela unginabele kabanzi ngaleyo kuqhatha ukuthi kusuke kwenziwelani ihamba kanjani? Lapho ngokomthetho usuke nenzela ukubona ukuthi uyakwazi ukuyinaka imfuyo yakhe ngendlela okuyiyona. Indawo enizobona khona ukuthi uyayinaka kufanele nihlangane mhlambe ingabe no-deep awusuyakubuka usize ukuthi hayi ngathi eyame akafika esimeni bese buza ukuthi uphakani uyatshaleka-ke kodwa igenge encane ithanda mangathi kuzoba nomdlalo ukuthi ukukwenza ukuqhuba nomdlalo eceleni kodwa-ke noma siyivikele ekutheni phela akube ukuthi seyizobhuguzana ya lezi nje ngeke uyibone ukuthi ke zadedelwa lezi zithi 1-2 nje bese uyihlukanisa kodwa uwenza ukuthi okwesibili inkomo uzobreeda ngayo kufanele befit ingabi fat uma uzoyiphakela ngathi emadeleni ayizuperform. Ingakho-ke manje abalima abanye abangenalo ulwazi bangasibadideka ukuthi kungena kanjani ukuqhatha kungena ngokuthi iqhude oluphakela ngathi uzwakulinquma ngeke liproduce imbewu kodwa uma ulidedela ebaleni lizoba fit high fat then bese la nenkomo-ke ifuna into enjalo-ke especially-ke inkunzi. Indlela yazo yokujima kanje kuphela indlela yokujima nje ukuthi zikwazi ukuthi zijime uma yabo njengalezi mangiyivalela la ngiyiphakela nje ungathola ziyayilalela ilinde ukuya emadeleni-ke leyo kodwa uma usubeka ithole la ngayikwazi ukukhwela kwinkathi asakwazi ukusukuma ayikho fit enough kufanele ubuye idedele igijimele yoba cishe ufakazi owayekhona la eyapho ungayidedela ngale yandiza nabo kwachitheka iy'shebo yadlula ifuna yenze kanjalo ibe aggressive futhi ibe ne-ambition ikwazi ukufisa ya ayizwakala kahle mhlawumbe sengiyivala yebo isikhathi umuntu asesihlalile sisebenza ngibona iy'nkomo kuphela ngibona imbuzi noma izinkosi umphakathi ukhonze kakhulu iy'nkomo kungani imbuzi zibe indlela into ebangela la ukuthi imbuzi zingabi khona indawo imbuzi ithanda kakhulu indawo eneyihlahla manje la kusenkangala khona ihlanzekile ishayeka lapho ukuthi imbuzi ifuna izihlahla kanti la kunotshani basibona nje la inkangala yihlahla eyameni yotshani imbuzi-ke isuke uyincishile uma uncisha izihlahla azikho-ke izihlahla la sizocela ukuthi sibonge ithuba esilitholile ukubagcinisa siphinde futhi sigcizelele ukuthi kuyintokozo enkulu ukuba ngoba nathi isifiso sokuthi sifunde impilo yasey'ndaweni zasebukhosini siqhamuka nasedolobheni siyabonga kakhulu nathi.
ukuthi sikwazi mhlambe ukuvela nakuma social media kuyinto enkulu kakhulu leyo kuthina. Obingelelayo inkosi ekhona njengamanje uSibongiseni Gcumisa, okuyiyona nkosi ethatha intambo kuyise, uyise okuwunkosi yezwe Gcumisa. Ngizobingelela nje ngibonge kakhulu nomndeni wakithi kaGcumisa ekungisapoteni ngaso sonke isikhathi. Ngiyawuthakasela kakhulu lo mbuzo ngoba baningi abantu abangazi ukuthi mhlambe yini umsebenzi wenkosi. Bacabanga ukuthi mhlambe umuntu ofana nenkosi uzithathela inqumo, uzenzela izinto ngendlela yakhe ukuwola enza izinto. Kodwa ke mhlambe sikucacise lokhu ukuthi isiZulu siyazisho mesithi inkosi ngabantu. Lokho kusho ukuthi inkosi isebenzisana nabantu ukuze sonke isimo inhlalakahle nokuthula ezweni senkosi, noma sithi ezweni sabo labo bantu okuthiwa inkosi ngabantu, kube nokuthula. Iyona ke eyibhekelele inkosi ezime ey'njalo zokuthi abantu bahleli ngokuthula esizweni. Lapho noma ngizophawula-ke ngibe mfishane ngoba angimdala ebukhosini nami ngimncane. Mhlampe-ke abanye bayazi ukuthi inkosi yathukuswa. Ngifike nje nami sengizothatha isikhundla ngingazi ukuthi phambilini kade kuphilwa kanjani, kade kusabusa ubaba. Kodwa engikubonile kakhulu ngiqala nje ukusebenza ngo-2017 January, ngifice abantu kade bephethwe inkosi kwabantu abawukhonze kakhulu umsebenzi, abantu abasebenzayo, abantu futhi besizwe abayithandayo intuthuko, abantu futhi nje abanokuthula ngaphansi kwesizwe, nanenkolo isezingeni eliphezulu kakhulu esizweni. Kunzima kakhulu ngoba impilo engcono njengoba sazi engcono noma ngithi impilo eyisilungu itholakala kakhulukazi edolobheni. Mhlambe njengokufunda, indawo asinazo lapha emakhaya zokuthi umuntu meqeda esikoleni noma abantwana beqeda bese beyakwazi ukuthi bayithole befundela amakhono abo, noma mhlambe befundela izifundo eziphakeme ukuya phezulu, baye behambe
sisondele ngoba babuye abantwana badayise nedakamizwa sifike ke sisilungise leso simo sesisilungise kaningi esizweni sakagcumisa. Ngibonge ayi kunzima kakhulu kulesikhathi samanje ngoba sonke sifundile saya esikoleni. Othisha ngifuna ukuqamba amanga bathwele kanzima kakhulu kulezi ikole bathwele kanzima ukubezwe bekhala ukuthi izingane seziyabehlula ukufundisa bayafundisa phela othisha kodwa izingane ayisalawuleki njengaphambilini thina sasifunda sasibesaba thina othisha kodwa ke manje uthisha nje useyinto kuyenzeka ifike idakiwe izingane ezikoleni
ningi kakhulu ngingazi noma mhlambe babethuswa inkosi ukuthi indala inkosi yayikhona ngaleso sikhathi kodwa nje ubona akwazi ukuthi siwachaze ukuthi mabutho
akunankinga-ke lo muntu ngoba wenze icala elikanje sizobiza amaphoyisa bese yambopha kodwa
Eyi, lapho kuthatha kube nzima ke. Kuthatha kube nzima ngoba mhlawumbe umuntu ucabanga ngenye indlela njengami nje. Ziningi ke izinto engiyibonile, ngeke ngisho ukuthi ngikhule
yini? Xhumana nathi kule mininingwane ezovela. Lolu uhlelo oluqhubekayo njengoba besikade sisebenza-ke endaweni yakwaSwayimani ngaphansi kweNkosi uGcumisi. Hey,